Ngaqala ukuzizwa ngelalanga ngiba namandla ukukhuluma ngoNkulunkulu. Ngazwa ngigcwala mina kodwa ngibe ngikhuluma ngaye uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu bangcwele. Ithe namhlanje ngiphumele ngaphandle ngisalinde iteksi ngine-stress sendlela ukuthi ngiyahamba ngamenyezwa ngomunye ubhuti wathi sisi ngiyacela ngicela usondele. Wathi sisi ngicela ukudayisela uphenti. Ngathi upenti wathi ewe ngizokutshontshela lapha emsebenzini ngiyapenda. Wathi ngiyapenda so usalile mningi ngizokudayisela wena ngokamlungu ngizokutshontshela. Ngathi bhuti wami uthi uzongitshontsha wathi eh ngithi ngizongitshontsha ngokamlungu. Ngathi hayi bhuti wami uzongitshontshela kanjani? Uyazi ukuthi leyo nto leyo wawuzubona uzontshela ngokuthi awubonwe muntu. Ngathi uyazi ukuthi uyoba nesono esisempilweni yakho nawe. Wathi yena hayi angeke ngibe nasono mina ngeke ngibone umuntu. Ngathi bhuti wami uzoba necala kuNkulunkulu. Wathi oh uyesontweni. Ngathi ayiyeke le ukuthi ngiyesontweni. Athi sikhuluma ngawe manje bhuti wami ukuthi le nto ozama ukuyenza njengamanje uzoba necala kuNkulunkulu. Ngathi phenduka bhuti wathi abalungu abasikhokheli. Ngathi okay bhuti wami ngicela ukwenzela umzekelo ngathi ngiyasebenza la. Ngathi imali yakhona incane kodwa ngenxa yokuthi ngacela uNkulunkulu ukuthi ngicela ukweneliswa yiyo konke ingaka and ndiyibona indenelisa bhuti wami. Ngathi nale wena oyenzayo apha ngicela ukwenelise. Ngathi baningi abantu apha ngaphandle bale bakhetha ukuthi babone ukuthi abanamali bakhetha ukuyothola bakhetha ukuthi ngathi abanakuthula empilweni zabo. Ngathi kodwa wena unokuthula ngaphakathi kwakho. Ngathi khulekela le mali uyibona incinci. Cela uNkulunkulu ukuthi mayibe ninzi phambi kobuso bakho. Ngathi nalaba abathwele abanezinto zonke abanezinto eziningi namhlanje bahalela impilo oyiphilayo. Bahalela yakho impilo and akukhona ukuthi mababuyele emuva. Ngathi ngiyakucela bhuti wami ngicela ushintshe impilo yakho. uJesu uyakuthanda. uJesu azi bancane ngingazisangigcwalelana ngikhuluma naye. Wathi sisi wami yazi ngiyakuzwa Nkosi yami. Wathi ngempela bajabulile abantu ngaphandle. Ngempela bonke abantu abathele masithela le.